uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Kuyizi-22 November ngoLwesibili inkosi inginikeze umbono lapho khona ingikhombise umzalwane ehleli enebe, ehleli phansi ekamereni. Kwase kungena isitha ebesingakhombisi ukuthi siyisitha, kodwa isitha besiyiveza siwusizo kulomzalwane. Kanti siyisitha ngoba sesilimaza umntwana walomzalwane. Kodwa masingena siphethe umntwana walomzalwane ezifu siyamsiza lomzalwane ngokumlethela umntwana. Kungathi lo mntwana ubesukile kulomzalwane okungumzali wakhe, engekho la ebekhona umzalwane. Masingena isitha simgonise, simlalise emathangeni alomzalwane njengoba enebe, safike samlalisa, wabheka phezulu umntwana, warelaxa nje umzalwane wanganaka lutho ezifu unentokozo yokuthi uyambona umntwana wakhe nakho bayamnikeza yena bayamlethela. Wanganaka engikukhonjisiwe ngase ngimxwayisa ngakho. Emlonyeni womntwana bekugcwele ipharishi, bekubonakala njengepharishi elimhlophe nje lempuphu esiyisebenzisayo, hhayi impuphu yey'ngane, hhayi lamapharishi abantwana, kodwa kungathi ipharishi malisuke liphekiwe lisabila ebhodweni noma lisagxapha ebhodweni, kungathi isitha sifunzile lo mntwana, ipharishi lisashisa ngalelo zinga lokuthi lisesemlilweni. Isitha samfunza lo mntwana kwaze kwaqapakela ngaphandle komlomo, nomntwana futhi akakhali. Samletha safike sambeka emathangeni omzali wakhe, saphuma isitha. Umzali ngokunganaki ukuthi umntwana uyalimala, ngezwa sengimtshela umzalwane ngithi, phephetha umntwana, mpholise, uyasha, uyalimala umntwana. Ngiyacela ukuthi inkosi isisize bazalwane, noma abantwana bethu besihlubuka, kodwa ube kithi lowo mqondo wawukuKristu Jesu, okwathi lapho uJuda emkhaphela eseza nezitha, naye inkosi yayikanye nabo abafundi, elithi izwi likaNkulunkulu kuLuka 22 uvesi 51 lisivezela ukuthi inkosi uJesu kwathi noma kufanele begadle abafundi ngoba baze bayibuza ukuthi sigadle yini. Lize lithi izwi likaNkulunkulu omunye wabo wabe segadla encekwini yompristi omkhulu, wayinquma indlebe esayidini laka right, indlebe yaka right. Kodwa ngithanda uvesi 51 mayeveza ukuthi inkosi uJesu yayipholisa leyo ndlebe, yayiphatha indlebe, yaqale yakhuza laba, yathi musani sekwanele. Yayisiyiphatha indlebe, yayipholisa, kungukuthi yamelapha, yamphulukisa. Manje bazalwane sifundiswa ukuthi noma abantwana bethu besihlubuka, behlubuka imiyalo esibanikeze yona,
isitha sifike sibafide upoison, sibafide into ezobulala impilo yabo. Thina masingabi abantu abanganaki noma abangabanakekeli abantwana bethu, kepha thina simelwe ukuba nomqondo wakuKristu Jesu, sibasiza abantwana bethu lapho sebelinyaziwe. Jesu Kristu uyinkosi. Njengalokhu inkosi uJesu yabheka ukuthi nabo laba bangabakaNkulunkulu noma bephenduka izitha zayo inkosi, ayiyekanga ukumsiza endlebeni yakhe eyayisigenciwe. Nathi masingayeki ukubanxusela, ukubanakekela, ukubasiza abantwana bethu. uNkulunkulu akasisize. Kunzima khona, akukho mnandi ukuhlubukwa ingane ihamba indlela yokonakala noma indlela ewukuhlubuka. Mhlawumbe ingane yakho uyafisa ngabe iyamkhonza uNkulunkulu ngokwethembeka, kodwa mawuyibheka uyibona iyizwe nje, iphuma emiyalweni oyinike yona, isuka ngisho enkosini uqobo kade uyikhulise ngendlela yokukholwa, kodwa uyibona isithanda izwe. Uma isishayekile isibuyela kuwe, iphe uthando, uyipholise. Jesu Kristu uyinkosi.